Siphinde siyasithoba siyazehlisa, sicela ukuthi inamba ungayisebenzisi ku WhatsApp noma kuma WhatsApp calls noma kuma SMSs. Inamba esenza kuphela kusuka 9 ekseni la 5 ntambama. Awukwazi ukungifonela before 9, futhi awukwazi ukungifonela ungibuza igama wes ungasichazanga ke wena, noma usosichazile but mina ukwazi ungibuza igama ngoba ngisho inamba yami is my personal number, yabona. So igama kupastor weningi sibheka la eNhlanhla Msomi 8669 uthi sawubona pastor, igama lami uNonhlanhla, ngicela ukubuza ngapho ujahwa yinyoka emnyama baleshaya yajika. So asenze kanjena Ukuphupha la ujahwa yinyoka kuwuphawu luhloma uyishile yangakufica, ngoba lokho kusho ukuthi isitha sakho sizohluleka ukuthola uma sizama ukukhaphela noma sizama ukugadla ngemithi emibi futhi eyingozi. Ngoba la suke lento ikhoma ukuthi ukhola lo muntu onobutha nawe osuke ezama ukugadla ukuthi uzogcina ehlulekile ngokuthi uyishile leyo nyoka ayificanga. Number 2, uma futhi ujahwa yinyoka kuwuphawu luhluma uyishile, uyishayile yabaleka, ngoba kulusho lo muntu oyisitha sakho kade mhlawumbe ekuzingela noma ezama ukukhaphela noma ezama ukugadla uzophonsa ithawula ngenxa yempindiselo kaNkulunkulu, yabo. Ngenze ngomuntu okhulekayo, so uNkulunkulu usiyakulwela ke manje. Kodwa ke sibheke kanjena. 3, futhi ngesikhathi ujahwa yinyoka kuwuphawu luhluma uyishayile yabaleka, ngoba singabe sithi thina lento ingakhomba ukuthi ngenzeka izowasho noma imithi oyisebenzisayo inamandla, iyalwa futhi zizohlehla noma sizohlehla isitha sakho ngenxa yalento eyimpinda mhlawumbe oyisebenzisayo washeni zakho noma emthini yakho. Mangukuthi kukhona vele okusebenzisayo njengamanje, ngoba le phawu lephoko lingavela kumuntu vele osebenzisa imithi ethile noma iwashe ethile, bese ke ukhoma ukuthi zinamandla mhlawumbe umuntu sesimpinda lezo washo noma kulowo muthi, yabo. Number 4, uma futhi ujahwa yinyoka kuwuphawu luhluma uyibulele, ngoba lisho ukuthi siyehluliwe futhi sinqotshiwe, isitha sakho asisophinde sibe namandla okukuhlasela, ukukhaphela noma ukukugadla ngemithi eyingozi. Number 5, uma ujahwa yinyoka uphawu lubi uma ikuficile yakuluma, ngoba kusho ukuthi lo muntu okugadlayo imithi yakhe iyasebenza noma ingenile imithi le kade egadla ngayo, uyabona. Lo mthakathi noma lo muntu oyisitha sakho sekufanele usukume uqinise emkhuleko noma usukume uthola belaphi bekwazi ukuthi bekhiphe le mithi esegazini njengamanje efakwe isitha. Siyabonga kakhulu. Besibheka la ujahwa yinyoka, ugijinyiswa yinyoka, yabo.